Solokho kwashona ubaba walekhaya kuphilwa isiphithiphithi nyakanyaka wonke umuntu udonsela kwesakhe. Uma wakhona solethe indoda engaziwa wayazisa einganeni ukuthi hayi no, njengoba ubaba wenu andlule emhlabeni ngibone ukuthi ngithola umuntu engizophila naye ngicela nimmukele. Akwati ubhuti omdala walelo khaya avela athi hayi kusho ukuthi ubufebe into yala khaya. Kuthi ukhuluma kanjani mawukhuluma kanjena? Izingane zamantombazane zithi ungadelela umama phambi kwesihambi vele isuke kube kubi iphume ishaya umnyango leyo ndodana. Iyobuya ntambama seyiziphethele ikota ezoyidla bese iyolala. Nakhona izingane zabo sesibakhe ziyakhala ziyamcelela, malume sicela usiphe ngicela ungicephulele. Umalume loyo avela athi hey aningiyeke nina, uma wenu usolo andinda la ulandwa ngamapholo ngokuhlukahlukana kwawo. Tshelani uma wenu ukuthi acele kulamadoda ahamba nawo imini yonke ukuthi anithengele amakota wenu, nazo ungidlisa kabi mina nginangane. Akwate usesi wakhona izingane uyitshelani uthi zingihloniphe kanjani izingane zami uma uyitshela lamanyala lawo, futhi uke wangibona nje ukuthi mina ngilandwa ngamapholo ngokuhlukahlukana kwawo ngoba uyamazi uSipho uneyimoto eziningi wenza iUber. Uyayazi mos indoda yami ukuthi yenza iUber ineyimoto eziningi, so ingilanda ngethanda ukungilanda ngayo. Ningabothi aniphethwe istress sokungatholi imisebenzi, thokozane niyikhiphele lakithi niyikhiphele nasebantwaneni bethu. Kube ngiloyo ukuthi uBhizi uyazala, kuphendula umalume wakhona. uBhizi uyazala wena la ekhaya, uyazala la ekhaya ulandwa ngilamapholo akho, umuntu wakho wama-Uber ongiqhoshela ngayo manje. Indaba ungakutshela kulobola uhambe la ekhaya khona inhlupheko izoncipha. Uma wakhona athi ingane zami ngicela ningalwi phambi kwezingane zenu ngoba manje abantwana bakhula nalokunibona nibizana ngamagama nidonsana lapha phambi kwenu, futhi kunobaba wenu ngale ekamelweni uzama ukulala uyanizwa solo nidonsisana kabi niphikisana nibanga umsindo. Kahleni bo, kahleni lento eniyenzayo. Thi ubaba wabani? Ubaba wami washona, ubaba wami washona usemathuneni ubheke phezulu. Ungazongitshela ngale ndoda yakho egade iwili izongena la ekhaya ifuna kuvala isikhundla sababa. Akekho umuntu ovala isikhundla sababa la ekhaya, futhi akavuka ahambe futhi kuthiwa hayi bo kahle thokozane yehlisa umoya ungathuki inhlamba kahle iyavuka naleyo ndoda ithi hayi cha ngimzwile mama, ngimzwile, ngizophuma ngizohamba ngizostart imoto yami ngihambe ngoba ngiyabona ukuthi indodana yakhe ayingifumi. Nayo le ndodana seyibanjiwe yavele phuma uhambe uthanda kungena emzini yamanye amadoda. Hamba okwakha wakho umuzi, ngabe ufuna ukuthatha umama umthathe uyohlala naye endlini yakhe nguwe, ungazolala embhedeni owathengwa ubaba. Kuthiwa kahle bo thokozane yehlisa umoya. Nezingane ke seziyakhala ukuthi zikhalelani akwaziwa. Mama silambile. Uma wazo ngokuthi usizijwayeze into naye asahlulekayo ukuyigcina. Uma kuyilanga lamagranti kuthengwa igroza, umama wezingane athathe leyo groza angene naye asihlihla namaplastiki amanye wabambe ngamazinyo ayofaka igroza ewardrobini. So uze wathenga ifriji encane, wayithenga nge-installment. Leyo friji iduma balele kameleni ibukene nombhede, igcwele amadanono nazo zonke izinto ezimnandi, amaqanda nezinye izinto zokudla zifakwe wardrobini celeni kwezimpahla ngoba bafuna ubhuti omdala wala ekhaya ukuthi adle igroza yabantwana ngoba uhluleka ukuthola umsebenzi.